St. Mark chapter 12 beginning from verse 1. Ivangeli kaMark isahluko esi-12 isahluko. Wayeseqala ukukhuluma kubo ngemifanekiso ethi umuntu watshala isivini, wasibiyela ngothango, wemba isikhamo, wakha isiqongo sokulinda, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe. Ngenkathi efaneleyo wayesethumela inciko kubalimi ukuba ithathe kubalimi ezithelweni zesivini. Bayibamba, bayishaya, bayimukisaze. Waphinda wathuma kubo enye inciko, yona bayilimaza ekhanda, bayithuka. Wathuma enye futhi, yona bayibulala, nezinye eziningi, ezinye bazishaya, ezinye bazibulala. Kwase kusele umuntu munye, indodana ethandekayo, yona wayithuma kubo ekugcineni ethi, bayakuyazisa indodana yami. Kepha labo balimi bakhuluma bodwa bathi, lo uyindlalifa, wozani siyibulale, ifa libe ngelethu. Base beyibamba, bayibulala, bayiphonsa ngaphandle kwesivini. Uzakwenzani umnini isivini na? Uzakuza ababhubhise labo balimi, isivini asinike abanye. Aniwufundanga yini umbhalo othi, itshe abalinqabayo bakhe, lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Base befuna ukumbamba, kepha besaba isixuku ngoba bazi ukuthi ukhulumela umfanekiso ngabo. Base bemshiya bamunka. Khona abanye babaFarisi nabakaHerodi bathunyelwa kuye ukuba bamhile ngezwi. Beza bathi kuye, Mfundisi, siyazi ukuthi uqinisile nokuthi awukhathali ngamuntu, nokuba awubheki ubuso babantu, kodwa indlela kaNkulunkulu uyifundisa ngeqiniso. Kuvunyelwe ukuthela kuKhesari noma qha? Sithele nokuba singatheli na? Kepha yena ekwazi ukuzenzisa kwabo wathi kubo, ningilingelani na? Lethani kimi udenariyu ngimbone. Bamletha. Wayesethi kubo, ngokabani lo mfanekiso nalo mbhalo na? Bathi kuye, ngokaKhesari. UJesu wathi kubo, nikani uKhesari okaKhesari, noNkulunkulu kaNkulunkulu. Bamangala ngaye. Khona kwafika kuye abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Bambuza bathi, Mfundisi, uMose wasilobela ukuthi uma kufa umfowabo womuntu eshiya umkakhe engashiyi mntwana, umfowabo makamthathe umkakhe amvusele umfowabo inzalo. Kwakukhona izelamani eziyisikhombisa. Owokuqala wathatha umfazi, wafa engashiyanga nzalo. Nowesibili wamthatha, naye wafa engashiyanga nzalo. Kanjalo nowesithathu. Abayisikhombisa-ke abashiyanga nzalo. Ekugcineni kwabo bonke kwafa nomfazi. Ekuvukeni mhla bevukayo, uyakuba ngumkabani kubo, lokhu abayisikhombisa babe naye engumkabo na? UJesu wathi kubo, angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu na? Ngoba mhla bevuka kwabafileyo abaganwa, abendiswa, kodwa banjengezingilosi ezulwini. Kepha maqondana nabafileyo ukuthi bayavuswa, anifundanga yini encwadini kaMose ngesihlahla, ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuye, wathi, nginguNkulunkulu ka-Abrahama, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe na? Akasiyo uNkulunkulu wabafileyo, kodwa owabaphilayo. Nidukile kakhulu. Kwase kusondela omunye wababhali, wayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? UJesu waphendula wathi, owokuqala ngowokuthi, yizwa Israyeli, iNkosi uNkulunkulu wethu, iNkosi yinye. Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho,
nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Owesibili yilo, womthanda umakhelwana wakho njengalokhu uzithanda wena. Awukho omunye umyalo omkhulu kunale. Umbhali wayesethi kuye, yebo mfundisi, ushilo ngeqiniso ukuthi yinye, ayikho enye ngaphandle kwayo. Futhi ukuyithanda yona ngenhliziyo yonke, nangengqondo yonke, nangamandla onke, nokuthanda umakhelwana njengalokhu umuntu ezithanda yena, kudlula yonke iminikelo yokushiswa nemihlatshelo. UJesu embona ukuthi uphendule ngokuqonda, wathi kuye, awukude nombuso kaNkulunkulu, akwabe kusabakho onesibindi sokumbuza. Khona uJesu efundisa ethempelini wabuza wathi, basho kanjani ababhali ukuthi uKristu uyindodana kaDavide na? UDavide uqobo lwakhe washo ngoMoya oNgcwele ukuthi, iNkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho phansi kwezinyawo zakho. UDavide uqobo lwakhe umbiza ngokuthi iNkosi. Pho uyindodana yakhe kanjani na? Isixuku esikhulu sasimuzwa ngokujabula. Ekufundiseni kwakhe wathi, xwayani ababhali abathanda ukuhamba bembethe izingubo ezinde nokubingelelwa esigcawini, nezihlalo eziphambili emasinagogeni, nezindawo ezingenhla ekudleni, abadla izindlu zabafelokazi, bekhuleka isikhathi eside ngokuzenzisa. Laba bayakwamukeliswa ukulahlwa okukhulu. Wayesehlala phansi, baqondana nomphongolo womnikelo, wabuka isixuku sibeka umnikelo emphongolweni. Abaningi abacebileyo babeka kakhulu. Kwase kufika umfelokazi ompofu, wabeka amafadingi amabili okuyisitebela. Wayesebabiza abafundi bakhe, wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, lo mfelokazi ompofu ubekile kakhulu kunabo bonke ababeke emphongolweni, ngokuba bonke babeka kokuchichimileyo kwabo, kepha yena ebumpofuni bakhe ubeke konke anakho, konke abephila ngakho.